ngiyaphila Ngiyaphila. Awukamboni uSipho? nawe nikamboni Awukamboni. uPetros yena naye nikamboni awukamboni. Uzubatshele ukuthi namhlanje lamanqaba ke ngilale ngabatholanga. hayi ngizobatshela sisi wami ngakwazi ukuthi wena hayi uyashisa vele uzolala ubatholile Oh, sawuzwile kanti ngami. sengizwile ngawo Ngeke ngilale ngabatholanga. okay Cha ngiyakuzwa ke Mkhosi. Malini ke lapha kunqina ingqina lakho Mkhosi ngithi ukusupporta? hayi 115 nina Ingengela 5 rand inhloko 1 rand 1 rand. Nathi ngiyobheka lezi mhlawumbe Makasasebenzi la sekahamba afaka ama-CV. Yeah, sekayekile la, sekafaka amasiko umsebenzi. Uyangikolota phela umuntu wakho ngithi uyangikolota yazi. Hayi mina ngingenthaba. Imali yami lesikhuluma ngayo lana yazi. Yazi imali yami. Ngiyenzeka nale imali lamateko wagqokile nje imali yami la ngikolota yona. Mr. T. Atachinja. Nani man la. Ukahle. Angikene. Yeah. Hayi man. Mana stress ngidala mana ushaya mana ntwana sine. Unene ngagcina ukushawa emafutha noma. Into lekhalaka. Angilungisele. Ula. Yaphusha otherwise. Pusha. Nani mama sinanta chinja. Sakwazi chinja. Khona ntwana nje kulibele nje ukuba busy la strateni nalabashana nayathola isikhathi. Ushamba fethu zonke bele nihayeza ngoba masithole isebenzi phezulu ngabona ngamanye awupe kwenziwani ngijabule mangoni intwana ezingangani siskipta busy kanje into ezikhala kahle ngishona yazi makanani ntwana asiphendule yasibheke Ngimtholile. no. Anginastress awutholile ke hayi. Oh, Sengiqede nokumkhulumisa ngeimpama eziningi kahle. sekuthini la wena? Ngempawu. Lokumkhiphela nesibhamu abuyazi. Osufuna ukukhipha inhliziyo. Uzoboshwa wena. Salokushini lapho. Kujwayele abantu amasinda. Yona imali yami zoze ngiyithole. Kodwa impama ezifiyunyana nje ukuthi ngimphaphamise. Okay. No, anginastress ke. Athi ngisasela eBaba shop la eDana. All right ke. Singahlangana lapha eguest house. Shap. Ubamba isikhathi. Okay. Shap. Wala Mr. T. Shata chinja. Ula. Angishaya ntwana ngiqhakazisa ngiyabona bomama uncane. Petty. Come to Papa. You just made my lights, yo. Akuphili ke. Sawe ke maka. Wahele khumuleli njalo man. Uyazi mose ukuthi le privacy leroom I must be tipitty. Nama sound awethu. Baby izoduma ama fridge nje. Awali wena inezographi zokurasela manje bese uzakufuna manje.
ngisho kanje ngazi nami ngijabulile sithando sami. Yeah. Yo bengafuni ukuthi kuse yazi. Ewe nje bekumnandi ngakhona ebusuku. Akhululeka man baby sizabona next time. Ukuthi nje umamkhulu ngimthembise ukuthi ngizobuya ekseni ngoba ngimtshela ukuthi ngiyemafikeni. Ngithe ngizolanda uDakasi noNtaka. Yazi manje njengoba ngibuye emafikeni kanje kuzofuneka imali yabona. Manje uzofuna malini? Baby at least 4,000 or 3.5 yabo. Ayihluphi ke ngizokutransferela ngisho ngisasenayo i-account yakho. Okay, uzongenzela i-wallet. Baby, tell me what goes on first year. Share. Bag first year. Okay, nami ngizosendela la mali. Wallet. Maspektimali velection chelo kuhlelo iwokuhlela ngapagwala ngomswenko yabuza ubumnandi uyalizwa le piano suke mabhoseni ngobalana sikhanti imali maspektimali ngithi gwala bodali uyazi nawe ukuthi isikhathi sekhali ila mabhoso omswenko ila mabhoso amapiano ngendlela esithandwe ngayo sithanda umsindo wemali Ngiyawuthanda umsindo wemali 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 wemali ngiyawuthanda umsindo wemali